Welcome back to our YouTube channel. I'm your host Uncezu. Namhla sifuna ukusuka koBulawayo. Recently, emergency yenzelwe khona apha. It's a beautiful place. Kulamanzi kuthule.
siyafundisa isintu. Oh, isintu. Siyabona kule mpikitsha lenze bethu konke nje. So kulamalanga lapho ufundiswa khona. Yeah, kuthi noma isikolo sesivule so isikolo vele ziyabuya kakhulu. Izolo bebekhona lapho bebebuya. Abesifika isikolo. Hayi, bekungabantu abadala. Lesiphethayo.